Ucingo olungenile la. Balo wapi? Hayibo. Uhappy. Umahla sakaze akhulisa isihluleko. Wakhulisa indoda, indoda yenza amaphutha. Bese iyafunda emaphutheni ayo. Kunento engifuna siyishashaye lapha madala sayidinyana. Siyangena nje siyaphuma. Hayi nduna ngisayingeni imali endaba eyincane. Cela uhlangane noKhanya, your brand new social media manager. Hi, ndiyavuya ukwazi. Ndizocela xa ufuna uposta nditsho noba yintoni na izoqala apha kum. Okay? Ocingweni lwami. Yabona lo mndeni lo. Uchayisile sandla senkosi. Sifake engcupheni, fake impilo zethu engozini wena. Kumanje ingane yakho ayikufuni. Ngenxa lobukhotheni bakho impilo yakho leyo bukhotheni. Mzala ngiyakwazi njalo umzala wami. Ufuna ukuthola iqiniso. Wena ufuna phela ukuthi phela kahle. Ungikhumbula. Jwale ka mora nako ena kaofela o so a hopola hore o na le mosadi. Ke nono. Smile sikaGumede madoda. Bhentshisi lomsuthu. Hawu, izimba zakho sithando sami. Uyithanda ngiyazi. Hayi, abangayenzi leyo nto le. Ubani udlela umona mina nawe? O kgaotse ka masawana ntse wa etsa, Gumede. O nyamalla phelong ba ka qeta wa itahlela kana ha hona letho le etsahetseng. Sithando sithando sami. Hlisa umoya. Gumede bethe sitshwe nje kancane uyabona onyamalala 2 months kuphela. Inyanga nje ezimbili. Ao dinyanga fela tse Yeah. mbili. Yo ra mo boka ra mo halaletsa Modimo wa tseba. Ha o ya kalo, Gumede. Ho hang. Ko o batlile. Ka o letsetsa. Makgetlo a mangata. Ka o ngolla melaetsa, Gumede. Ka o ngolla di-email. Qeta wena wa etsang? Wa nhlokomoloha. Akere? Lalela. Benzela into ey'khala kahle la yabona ngiphethe ama-sushi into zakho oyithanda nama-strawberries sithando sami uyabona? Base ngikushaya ngale massage lana yabona uyithanda kakhulu. Base ngikubhansela nge-bubble bath ngizofaka amanzi ngithi bubble laphana kube mnandi. Come on baby. Ka tshwana na gona manyana na ntse wa etsa mona. A nhlantsha. Tsamaile hampe. Ke batla tjhelete ya ka, Gumede. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeyi. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Basho bathi nokhumbula. Driver-ke isuke isihamba la. Oh. Ntokozo ngoba uyena phela ufuna nithatha la nibeka le. Hayi, namhlanje sosebenzisa i-e-hailing. Ingakho ngimfundisa umama J khona uzozenzela. Hayi futhi ninantsha. Dlala ama-video. Ziyaphi iy'ntokazi zami namhlanje? Hayi, chaza khona ukuthi ngosala ngedwa-ke namhlanje endlini. Hayi, yabona kangithandi ukudeleleka mina. Asakazi nokuthi ungibingelele nje kahle nje ngenhlonipho ntandokazi. Ntandokazi. Hayi Ntando. Uyehla ukhuluma nawe, phendula. Ngiyaxolisa baba. Kodwa sekumele ngifunde ukuphila ngaphandle kwakhe uSandla. Ngoba vele uhlezi engekho. Hayi, sifikile ke imoto yethu. Sisambe. Ntandokazi. Baba. Hlala phansi la. Hlala phansi. Ngikufundisanga kanje. Awumbheke lo muntu loseceleni kwakho uyihlo lo. Mbheke. Awukhulumi kanjalo ngoyihlo. Awukwazi ukuhaya uyihlo ngegama. Akuyona indlela engifundisa ngayo la. Sezwana? Sezwana Ntando? Yebo, baba. Usungakhululeka. Sis. Okay. Lungile mama, sengiyahamba kahle. Wesandla senkosi. Uyayibona ingane usuyiphenduleni. Suyiphendule enye into esingayazi la ekhaya. Ngenxa yemisebenzi yakho emibi. Relax. Sawubona sisi. Molo bhuti. Sicela nje usize lana kunentombazana esizoyibona la. Igama lakho Kinose. Uyayazi room number yakhe bhuti wami? Ah, siyazi lokhuzana kodwa phela ngicabanga ngeke nenkinga ukusiza umthetho ngisho. Asinawo umuntu obhukhwe Sisi, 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 awumancane. Nangu lo sisi usanda ngena la simbonele. Ubhuti unayo iwarrant? Nangu umuntu asinayo iwarrant. Kusisi. Andizokwazi. Besinombuzo nje kuphela. Khuleka sisendleleni siyahamba vele. Ya nakho unyawo madoda. Usoshilo baphoyisa. He cha. Sindlela nje nesibona bafethu. Khuleka siyaphuma khuleka phela. Hayi. Bhuti, sacabanga indaba kaNtando. Yes, mntakama. The last time uNtando engibiza ngegama beneminyaka emibili ndihlala noma wakhe. Sam, phela naye saseyinhlombi nangithi. Udela ne-teenager Mthombeni. Ngicela nje ukuthi umnikeze isikhathi sakhe naye. Yabona? Heke, ezinohlonzeke ukuthi yabo lo mfana kaSibisi. Bamucishe nje bamgaxa ithayera. Hayi wena, uhlasi. Necklace. Ngiyachazela nje. Ukuthi nje ucishe wangena kulento uyabona imshikashika wezonyokanyoka zogesi. Basho ukuthi uzohlangana nezinkabi zalapha ehostela. Nawe uyazazi ke. Azobamba umshini. Hawu namanga wena. Bekembula kwembeso. Hey. Uhlase bele ngitshela phela ingane kamfundisi phela. Ngitshela uqondile mina kanti ufana nathi. Hayi abantu bethu bayazamela nje uyabona. Hey hey. Hayi hayi. Uthini manje? Ngiyakutshela njena. Hey. Hayi kodwa hayi. Hayi breaking news. Hayibo, ayenzini manje indwangu wasulwa nayo kangaka sithandwa sami. Kwenze njani? Yini inkinga? Uzulana. Sumo, kwenze njani? Awusithayini lo. Cha shuwela shuthi usithatha thina sisebona-ke abantu ke. Shuthi nje mebona thina ngasababona abantu. Cabanga usithangi ngicela kahle ngithi ngicela angipromothela amalento ama-advertisela amaphini farm. Uthini na uyanqaba. Shuthi yena usencisha shuthi amaphini farm kahle kahle amhlambalazi. Yile nto azama ukuyisho. Mhlisa umoya. Umkhawu bengayiqondile nje lento kabi. Musa nje ukukhuluma kanjalo. Musa nje musa umkhulumela ngoba uyisho yena ungitshele inhlamvu zamehlo mina ukuthi shuthi amphoxa amaphini farm kahle kahle. Cha nawe sithanda sami kodwa uyazi phela nawe le mpilo yosaziwayo. Awu. Manje wenze njani lapha? Hawu. Yini? Siphumile imiphumela ye-test. Cha mina shukela kodwa ayikho into engingayizamanga ukuthi ngizame ukuphatha lo test. Ngizame okusemandleni nami. Hayi khuleka sithanda sami. Ungayikhathazi kakhulu ungaze nje uyishaye. Phela wena olutholanga ithuba lokuthi uyifunde le test. Uphazamisile into yami le. Hayi kodwa phela hayi wena sithanda sami akukona ukuphela komhlaba lokhu. Hayi zamanye ama-test la usazowabhala wena. Uyofika watala bonke uzowaphasa wonke noma-test. Noma yazi into esizoyenza mina nawe sohlala kuze kusemnyango. Sifunde nje lesifundo lesifunda. Yabo laba ile ama-lecture azobe secela wena ukuthi ufundise ezinye iy'ngane. Ngiyakutshela-ke ukuthi wafundisa nje ezinye iy'ngane-ke wena lapha emaklasini. Hawu. Kahle cela inkunzi nokuhlekisa. Bazama ukuhlekisa la. Ngikhuluma iqiniso la. Yazi enye into futhi engizoyenza mina ngizokusiza ukuthi sikhangise amaphini fakho. Khululeka mina nawe sithanda sami sifanele impilo le phezulu. Funa sele kuleli zinga eliphezulu kakhulu mina nawe. Hawu. Musanje udabukisa uzoba kahle yazi. Hleka phela. Awa monaka mabuloma na ha wa tletse dikhandlela tsena tsa hao tsa go ya o kgaone le nna. Kumete batla tjhelete ya ka. Batla tjhelete ya ka. Ke no no baby. E kae karata ya ka ya bankeng Kumete? Ke tlhosa moya. Awungenze le mpahla uhlale ungenza yona. Usonga nobhozo bami ngikhale ngoma. Awungishanga le mpahla sithando sami awukazi. Yini manje? O reng? Kopa o nthuse. O tsamaye o ye diterata meeting tsela tsa hao tsa dikatana tsa dikoroblap. O ba jwetse ntho e mpatlang yona ba o fe yona. Nkutlwa hona ke reng? Mina Kumete nama strat mate. Hayi uthi uyadlala hawu. Bengihamba mina ngiyozama ngiyophanda ngenze ibhizinisi njengendoda. Usungamukela ngale ndlela le ungamukela ngayo? Genosa. Lento le yokushunqa kanje mayelana nokuduka kwami. Oh. Oh mayelana nale shamthazi le. Enhlekisana nayo la iGoli njengamanje. A ke a bona gona ntho ena kaofela ke ka eng. Ke ka hore wena o mpone na ke thabile. Ke ja monono le monna o mong. Akere ha qeta bona pelo ena ya hao ya tshwatleha ka ga sefuba sena sa hao. O bona hantle gona jwale ke nako ya gona o kgutle Gauteng o tlo ntawa nna. Sithando sami. Lalela ngixwayisa. Thinta-ke lo 17 wakho umtshele ukuthi akahlukane phansi nawo. Sekuphelile. Ngoba mina umthumela agoqanyawo. Angifuni lutho mina ngawe sizwana. Sizwana na abafana la iGoli bazodlala ngawe. Bazokudeka bekudeke njengentuma sizwana. Kumele kuphela okuthandayo. Laba abanye bafuna into eyodwa kuphela. One thing only. Mfoneleke. Ya. Buyele Kumete kumuntu wakhe. Hawu sina samfuna embhedeni uyabona. Singene sibabili siphume so3 kusasa. Ha ke sethipa sa hao nna. Ha ke setlela sa hao Kumete. Ha ona lerato kapa ngwana tlo mo fumanang ho fihla o mpha tjhelete ya ka. Nkutlwa hona ke reng? Ke batla tjhelete ya ka Kumete. Hawu kodwa bantu abami. Bengingasho ngani ukuthi sekubheda ngale ndlela. Hayi mani. Malumekazi besingafuni lokhu singihlupha sensenze izinto ey'ningi kakhulu. Sizoyilungisela nje amaphutha ethu. Kodwa soqala phansi kulokhu kancane kancane. Ya, nkosikazi. Mhlawumbe kumele ngicela usisi uSithawu ukuthi engisize. Phela ama-celebrity ahlezi athola ama-sponsor manje. Ngiyeza ivumele loo nto Sitha. Sikhuluma nje kade ngimcela ukuthi angi-advertisele amaphinifa ami. Wathi cha ngiyazi akwazi yena ubrand wakhe ngiwuvumelani naleyo nto leyo. Hawu bandlani. Yini kodwa? Sisithemba isho ukuthi zipromote wena-ke ku-social media. Abantu sebenza njalo manje. Hawu khona yazi le trend le ku-TikTok ibizwa nge-husband challenge. Cela ubuke. Yabo? Hayi hayi ngeke ushunike lo ntanda. Ushunike. Okumele siwenze futhi siwushuthe namhlanje futhi. Yabo? Niyamazi Themba umalume wakho ukuthi akayifuni lezi zinto. Uyabona, nizosuke nehlisa umkhwenyana wethu isithunzi. Hayi kanti ke imali lapho ungakhululeka. Khululeka njengalapho mina ucela empunzini ayikho nje into engeke ngiyenzele mina unkosikazi wami. Hayi ayikho ngempela. Nje mina into engiyenzele. Okahle wena ntando okahle. Asishutheke, asisho khuluma ngo-husband bangempela. Asishutha manje? Manje. Manje. Ntando manje. Hamba oshintsha khona sense. Ah. Manje. Uzoba right. Hamba oshintsha. Ngiyoshintsha. Ehhe. Ho, ngizoqala. Hey, wena Asishutheni. Asishutheni. Izosebenza uzobona manje. Social media awabisebenzi. Abisebenzi. Mzala ngiyacela yazi ukuthi sizamile sifikile la saxoshwa asigodukeni manje sebenze ekhaya sizamele. Sekuze kwahle usaphakathi la uKinosa. Kwazi bani ukuthi wenzani manje nalo muntu ahleli napha mhlampe. Mzala bethu awukade bethu sekumele sisenze njani bethu mzala. Ngiqeda ukumosha ukuthi umsebenzi wami engcupheni lapha ngizama ukusifaka emini futhi mzala. Usohlala ubusuku bonke mawuthi kumele sihlale ubusuku bonke. Mzala kafana ngeke sisangena lapha phakathi. Uyakhohlwa yini ukuthi thina besisixoshiwe. Ukungena kusho ukuthi singena. Ndozo! Ufuna ukuyithola nje ukuthi uGinosi ungiqambela amanga kuphela. Ufuna ukuyibonela ngamehlo ami. Ngithi chocolate, o chocolate wami, yabo. Ehe. Ke leboga go go tla ngwana wa tseba. Oh. Uyena? Hamba ucingo. Hawu nje tsona ke tsentse bona Gumede Gumede. Qala le phone ya ka. Dumela. Mamlefo kae? Ke ka tlung. Hayi. Ngiyayibuzela nje ukuthi ngiyakukhumbula. Ho lokile. Okay. Ginos, kaze mina kufike kumina ukuthi wena uyojolela mina. Never. Ono ushwele, Gumede. Kapa so lebetse? Lalela mzala. Ngicela nje manje ngicela ngesihle. Ukuthi sifikile la sazama sahluleka asigoduke manje. Ngicela futhi. Kanti yini manje mzala yini? Yabo Njabulo. Ngikutshela imini yonke ukuthi ngixaka lento engiyenza la. Hambe ekhaya ungishiye mina ngiyitholele. Uzohlala ubusuku bonke ngilinde uGinosi ufuna ukumonta unobala. Manje mzala senze njani kulo muntu ngempela uphuma ekuseni ke sihlale lapho. Kunendaba, kunendaba, Ntokozo, kunendaba, Ntokozo. Uzohlala uze, uzohlala uze ube sekuseni ngimlinde. Ngiyacela baby mzala. Eyodwa wena. Ngiyabona. Ayanga ngenza phakathi. Qhathi, qhathi, qhathi. Hayi madoda ngeke ngentombi nje. Hayi suka. Ngiyabonga. Sithangubane. Hawu ngeke ngibuke ishow yakho sisi ngiyayithanda indlela opheka ngayo. Noksi. Lalela Noksi, uyazi ukuthi mina kade nje ngaqala ukuba umlandeli wakho. Ema emaqala ufuna la uhlala lana yini wena? Iyake nami ngihlala lana. Hawu ma okay. Uma uzoba kahle. Turkey. My babe. Wenza Turkey? Lalela, ayikho into lezi zandla ezingakwazi ukuyenza. BBL. Wenza BBL? Yeah. And it doesn't come cheap, eh? Yabiza lo mzimba sisi. Kodwa ke into enhle ukuthi uyazikhokhela wona. Hayi akusho umzimba ukhala imali. Hayi ukhala imali ngempela. Lela awukho umnyango ongakaze uvuleke. Ngalo mzimba. Le lo mzimba uyishintshile impilo yami. Ngempela. Wena nje nge-DM. Imina yenu, yabo. Isithombe. Oh. Okay, asiqaleni kahle. Sisithembi imeduzo kwakheke. Imeduzo uvele phela nawe ube confident ibhizinisi laba elami elakho. Yabona ke sesiyayiqala ke usu ready? Ima yo, ima ngithi Ntando, sanibonani, thengani amaphinifa nkosikazi. Nazo. Okay. Action. Sanibonani. Igama lami nguCela Empunzini. Ngiyangicela. Hayi, buthukela hayi kanjalo. Hawu, kanjani manje? Kongathi wena usabayo manje. Hayi, Ntando, kanti kumele ngenze njani mina? Fanele kube wena obasabisayo, uma ukhuluma ube nesiqi. Ushukela, yabo uma ukhuluma uthi makoti wami dayisa amaphinifa. Manje awathengi yabo. Manje awathengi. Hayi, uyabona ke uma uzomhleka kuzoyenza kanjani. Ubonile bekunzima uthi ayivuma ukuthi enze le. Ntandona funeka bancenge. Ngeke zekwazi ubancenga, kumele besabise. Hayi ngiyabona nje, Ntando ngisaboni vele. Asenzeni futhi, asenzeni Ma, futhi Ntando Portuguese. ngithi. Cela siphinde iza ngalana ingcono. Ma J, cela ushuthe wena. Ehe, cela ushuthe wena. Bese uzopress u ready la. Ongahleki. Nazo. Oh. Nazo. Kumele uthi Hayi. Ngicela ungayitshekisi phela manje ifoni kube ngathi sisolwandle-ke manje. Khumbula khona sisigebengu sewuyimuvi ngizosenza. Eh. Ngiyacofa. Okay, ngcofa ma. So right angithi. Siqalile, siqalile. Okay. Unkosikazi ongenaphinifa uyafana nesosha engenasibhamu. Thengani amaphinifa nkosikazi ngoba Hayi sithembe manje umhlekani nje angithi sisanda Yini ukukhuluma manje ngale uhleka? nto-ke nje. Hayi kodwa nawe ntando manje umuntu ontshontsha abantu. Manje icimbi icimbi. Indaba ethi indaba ethi Nawe mase ukhuluma uzoholana. Hawu ntando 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 kodwa wena uthi angibe isigebengu ngize kanje. Yazi kodwa ungahozeli. Kushela. Mama usanuhle. Jabula awungiyeke, awungiyeke, awungiyeke. Eh kabe ulokhu uhleli lapho bese kuze kusekuseni. Lesale ngani? Yabona. Kuzwagula. Uyena. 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 Sijwayela kabi. Serenberg la. Indawo ongiqambela amanga ekuseni. Shona malanga ekhaya ubheke phina. Akazayibona into eyibona. Ngiyambona mzala, uyaba lokhu. Ngimbona ngimbona kahle. Ngithe ngidinga usizo mina wena wangitshela ukuthi he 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 ubrand wami ngeke uze uvume he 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 shuthi mina kahle kahle amaphinifa ami ayakuphoxa kahle kahle. Thembi ngisayine i-contract. Uyakwazi ukuthi kusho ukuthini ukusayina i-contract? Bayidlala ngamathina shots, badanse kwaqhubeka i-cops.